Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyBets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. Welcome to your Mapenzo TV. It's the World Cup qualifiers. Bafana 2, Benin 0. I'm joined by Uzweli Brian Dlamini. Marawa. Hey, Mariloide. Marawa. Marawa ikosi lithuka ikoji yethu. Bengazi ukuthi yena. Ngiyanibuza ukuthi Marawa yani siwinile. Yeah, Marawa siwinile, Marawa kuthiwa ikoji yethu siwina, sishaya 2-2 kodwa kuthiwa fu kucoach wethu. Ukhila loyo. Ile wrong leyo nto leyo. Was he wrong? Was he right? I don't know. No. Mega right. Marawai. That's why it's Marawai. That's why it's Marawai. Hey, yes. ngoba manje into yokuqala into engayibuza ukuthi why Ukhala ngokuthi why ngakhetha ikhosi? we are doing well without the Chiefs. Is that the Honestly, answer? yeah, we are doing well. Yeah. Uyabona nasi squad siya perform. It's So winning. yeah, so yini into ekumele si-add lapha? Athi khulunywa ngekhosi. Yini into ekumele si-add? We are doing very well. I-Kaizer Chiefs ayihlale la ihleli khona. Athi ukukhuluma ngekhosi. Khumbula ukuthi squad kuze si perform is top teams ukuthi a perform. Sure. Right now ama top teams I perform, of which right now is the teams with the stars. Sure. Le engenayo yeah with the star yabona. Yeah khona ene ono original singamazo original osanda kwenzana. Maybe it's the original ukuthi from now on you'll be originally out of top 8 in a row. Yeah. But again 2 seasons. Yeah, 2 seasons in a row. Yeah, in a row. Yabona lo OR in a row. Last season and this season. Yes. Nyasho vedi Chiefs ayinuki. Chiefs ayinuki, but before siyaku Chiefs as congratulate abafana. They did well. Obazweli isikhalo uzwile athi uBruce ukhuluma ngeChiefs. Leyo iphendula izweli. Mara sihlale sikhuluma ngeChiefs. Why uBruce? Uyangithola abantu bahlale bakhuluma ngeChiefs. Why uBruce? Okay. Uyayithola le things. Yeah, so why ahlabeka yena? Uhlabwa yini? Akayekela angithi ucoach naye uBruce. So uBruce noma ngakhuluma ngeSuperSport noma ngakhuluma ngeSikhukhuni, he's allowed to. Uyangithola because when the selection out of all these clubs. So uhlaba yini make khuluma ngeChiefs. And I believe ukuthi abo balimele lapha. Akakhulumi ngeChiefs kuphela ukhuluma ngama teams wonke because kumele aselect kuwo wonke ama teams. But manje makuthiwa kumele uselect from top teams. Sharp. Sibabala as top team nabo. Kaizer Chiefs. Yeah. Are they not a top team? Right now. They are battling to take their position go top 8. Should ilento no Eros ne Chipa win their lama games eshota ngawo ukuthi lengane ne Chiefs. Sure. Chiefs is out. Of the top 8. Out. Manje Uyakhumbula ngikutshela ukuthi But it's bad for Chiefs. they overstayed their visit to go top 8 and they are still staying. But basase lapha. Hey. That's why ngithi masim congratulate uNabi because ukwazile ukuhlala isikhathi eside overstay istay sakhe avakashile. Sesiphelelwa inyama sesomphekela ikabishi la kulokuzana siyakucela out. Haya kaphuma. Manje angithi bajwayele lesifo sabo sokuthi njalo maku international break benza amakhampu wabo. Manje why bangalenzanga? Mengibhekile ngabheka ngathi
hayi leza ke cup angithi mvula mina etha too much amaplanka amanzi inkuni zimanzi icup yini woodwork ayikho angibonile man namaclass work woodwork kuthiwe abantwana bebhekana lapha inkuni kwathiwa hayi zimanzi abantwana bebuye bathi hayi zimanzi inkuni teacher Manje uthi unabi komela congratulate for overstay. Yeah, he overstayed thina mesimfuna out already but ukwazi ukuhlala like well done. Long enough. Yeah, uphule record and kansiki. Yeah. Yeah, uyawaphula ama record wabo Johnson yabo. Yeah. Aqhubeka ngomsebenzi wayo vele Chiefs. Yeah. La ikhona vela umsebenzi wayo. Sure. Bangaba nama player right yabona ba promote. Kuze kuyakhalwa kwenziwa naba promote. Ngiyakuthola mina. Yeah, kulokuthenga oranga, kulokuthenga olilepo mfethu. Na development. Ibheke yabona the irony in this. DDC. Yes. Iya perform aba number 1 le ku DDC. Yes. Shoot abazibondeza intwana esilala lapha. Ukuthi singakwazi ukuimprove lapha. Siyazi. Yeah. Right now i-Chiefs encane iyothatha i-league. Right now abethu bakuphi they are lapha kuba ngathi ba struggle recently badliwe yiyo i-Chiefs. Sure. Why? Because this is ama top players siswakhuphulile. Yeah. Of which sisazobakhuphula. Okay. You understand? Okay. That's why i-Pirates perform the way perform. Bheka umbokazi lo esiqeda kumletha. Sharp. Uvalele ubani Ribeiro. Wamvalele Ribeiro Costa. Umfake epokotweni. Hey. Aphinda amphasa ibhola makabhorekile athi bamba aphinda ayolithatha kuye. Beka mphasa Mekamphasa. ngamabomu. Ngamabomu athi thatha athi sibone awuzozama futhi. Bengasiphutsha. Hayi, athi hayi angithi ngasekabhorekile. Okay. Athi bamba. Abla masanda wana athi league iphelile. Hayi abekho bakhona namhlanje. No. Ulibonile Sandawana? No dikomikana. Komikana nolongo. Awekho. Ulongo bekahluhlitha amafinyela le. FNB. Umbonile? Angithi benginayo lapha. Uthi umshayeka yi1 in the last 10. Hayi sebakhipha stats ngiyaqala ukubona abakhipha stats. Yeah. iSundowns angithi ilokiya iyaphambili. Bengiqala ukubabona ba analyzer bakhipha stats. Yes. Ever in their life. Ngoba bashawe iPirates lapha. Baqale bacula le ngoma yabo bayiza ukuthi ngathi ayisangena ethunini. Leyo ukuthi Harry wina league bari super kamina. Harry wina kefu bari wina kabutso. Yaphele emoyeni. Bayiza ukuthi ngathi ayisahlangani manje. Hayi mfethi liga akahambi. Sibatsheli basaselelwe how many games? Thina sathi zamaya kabuyelo zamaya kabuyelo zamaya kabuye. Amara bafethu bengazi ukuthi iChiefs struggle for relegation na. Like serious ngibonisile into leyo. Yayibona ukuthi ibhlungu uzobona nje. DDC yakhuphuka iChiefs yayehla. Le ku pro. Uyabona ukuthi inkingi kuphi? Balance Kodwa bengazi like serious. Hayi sibhekile thina. Ungabhekiloko. Abafana abancane bayadlala ngale. And manje let's congratulate uJose. For Hayi labafana uyabazi. Yeah. Yabona i-coach mayikwazi ukubona ukuthi kune talent lapha ku DDC akwazi kuyisebenzisa in the first team uyangithola ku PSL. Let's congratulate that coach. Bayengakho abayenza lento le. Out of all the 16 teams bayengakho labo coach abayenza lento le. Unaba kaphi? Uyangithola. Unabi ufuna ukuza nekelethone esingazazi bathe ulilepo uyaduma. Akeze uyayithola. And let's look at Sundowns. Yahambe yothenga iplay elidurayo sales or bani. After sales 60 million. Thina skiphanga na 60 million. Nalabo abangaziwe emazweni wabo bazoduma la. Ubani ungaziwa? Yilabo abavalwa umfana wethu omncane aphinda mphasela ibhola athi uza awuzame kabusha. Is this a fact vele uRibeiro akaziwa in Brazil? Waziwa. Angithi international break. Ubiziwe ku squad. Angimbona. Asazi. Waziwa kuphi kwafuna citizenship yangapha. Okay. Bamlwele ukuthi azodlalela esquadini ngathi. Ngoba akaziwa ngale. He's not good enough for Brazil. Mfethu ngale kuyanyiwa ngale.
lento ayenzayo abayiqabuki Yeah. kushuthi ngale kushuthi lento ayenzayo manje ngaphansi kwebridge and nathi kushuthi udlala emhlabathini sesibonile ngithi manje Sha. sesivalile ngithi Ngombokazi. sesibakhombisile namanye amateam ukuthi bavale kanjani Kuriphero. sekuphelile yeah phelile bafethu. kuphelile bhuti Ribeiro number 10. yeah Ribeiro Costa. sebazomvala Hayi nabanye kuphelile this season i-0-1 Ivulelwe. leya number ya change I-defense. i-0-1 leya number 0-1. i-changeile mfana umbokazi ufikile wavala No longer 10. bonini number 44 khumula amatayera umbokazi i4x4 Oh, number 44. uthe ngiyayiqhaqa i4x4 namhlanje TLB. mfethu hayi TLB. ihamba ngamatayera engaki 4 uyangithola Yeah. iqhaqa izinto ezingaki 4 uyangithola Yeah. that's why bayibiza ngo number 44 uyangithola Ngiyakuthola. hayi bheka kunzima lapha namhlanje Yeah. Khadosi usenkingeni ngithi mina ngibabuzile bangihlakaza ama-fans Buza, we-Sundowns buza. ngisabuza namanje ukuthi uKhadosi make ngashawa futhi angithi iNetbank isase on zithi final Sundowns and Pirates simphinde futhi usazohlala That's a deep question. mina my Abaphendule. question ukuthi njengoba masiqeda kumudla ureferee makathi wagijima wayichange room mekayowenzana bekayokhala Vele. bekayokhala Beka toilet maybe. bekayokhala bekayokhala lo uyitholile warning mawucabanga For warning for kudliwa iPirates one strike first phela strike phela iPirates emayishaya iSundowns Kuba your ne- job is at stake warning from management. yebo Okay. kumele ukwazi lo so I wonder kodwa ke sozwa makiyo sozwa soon iyodlala nesikhukhuna But bafethu into eyenzekayo vele ye warning. Vele. obvious yes Bafethu into esiyisho Okay, thina. uconfessile Asibuzeni la. waconfessa uRulani urulani uyayazi le ndaba. waconfessa Uthe maqedwe uyinkinga. ukuhamba ukuthi hawu Jose I like him mara uyinkinga leya muntu Sharp. Yeah. Zweli before ingibulale man of Yeah, the yeah. match ngiyacela bafethu. man of the match ngizopha okay umenze manyana le game but ngizonikeza ubhodlela Sibisi. usibisi wenze sure ukuthi noma bangazama ukuza kancane goalkeeper wethu singamboni goalkeeper wethu ngicabanga ukuthi simboneka yi1 Sharp. abamba ibhola li1 the rest ibhodlela melithi kuvalile Dango bafethu. Dango. Zokala mina